Kusihlwa ngolwesihlanu noma inkosi manginibingelela ku-SABC 1 Mzansi for sure. Mbukelo uzoqaphela ukuthi South African Weather Service bakhiphe isixwayiso sezimvula ezinamandla endaweni ezimaphakathi kwelihlakhulu esilakhele. Uzoqaphela ukuthi lezo mvula zihambisana nokuduma okungaba yibo ubungozi endaweni esikhona laphana ko-Bloemfontein noma njalo kuyofika laphana eGauteng nakwezinye ingxenye esikhona laphana ko-Port Elizabeth, East London, KwaZulu-Natal namaphethelo, uhambe uyofika kwezinye indawo esikhona laphana ePhulukwane. Uzobe usuqaphela-ke mbukeli okhona laphana eCape Town khona limboze ngamafu ngempela izulu bese liba lihleke izulu endaweni esiphakeme laphana ko-Springbok. Kusasa udaba luthi malifane ngani ngoba soqhubeka South African Weather Service bekhiphe isixwayiso sezimvula ezinkulu nezinamandla endaweni esikhona laphana ko-Bloemfontein, hamba njalo kuyofika laphana ko-Vryburg, KwaZulu-Natal, hamba njalo kuyofika eGauteng nakwezinye ingxenye esikhona laphana eMpumalanga nakhona futhi eLimpopo. Izibhadu zenkukhu zibikiwe isikhathi sasekuseni endaweni esiphakeme laphana eMpumalanga nakhona laphana eLimpopo. Uzobe usuqaphela izomboza ngamafu nje izulu makhona laphana ko-Cape Town nako-Springbok, iphuma inhlamvu yelanga makhona laphana ko-Upington. Uzobe usuqaphela ukuthi ami kanjani amazinga akho okushisa njengoba ngikhuluma nawe nje ngempela kusihlwa. KwaZulu-Natal mbukeli ikhahlela isingubo ngayo laphana u-18 seyo laphana u-23, hamba njalo kuyofika laphana eMthatha ngayo laphana u-19. Uzobe usuqaphela makhona eGauteng nakhona khahlela isingubo ngayo laphana u-15 seyo laphana u-16, noBhenje makhona laphana eLimpopo khahlela isingubo ngayo laphana u-22, udaba olufanayo makhona laphana eCape Town ngayo laphana u-15, wabe u-20 makhona lapha kuVustile, 17 makhona laphana ko-Vredendal, Springbok anguye laphana u-16. Kusasa mbukeli soqhuba nje lishise izulu endaweni esikhona laphana ko-Upington ngayo laphana u-38, Hobhenje makhona laphana ko-Springbok anguye laphana u-26, eCape Town anguye laphana ngempela u-29. Mbukeli ukhona laphana KwaZulu-Natal lizobe lilihle nje izulu laphana u-29 seyo laphana u-33. Mina ngithi kini nonke emakhaya inkosi Thela Umuzi kuthatha intamo ngizibusela laphana kuThabile.